Vikrant awume. Lila. Khuluma. Ukwenza kanjani nje ukuthi wena uze la ekhaya lami? Ukubuyela ekhaya kanti akudingi ube nesibindi. Okusemqoka ke manje ukuthi ke uyazi yonke into engiyenza indlela yami isilula ke manje. Angithi ke ingakho ngize lapho kuwena ngingenayo ngisho nemfihlo encane ongaze uyicabange nje. Vikrant usuyangishwa. Ehlisa umoya. Awumemezi kumuntu womthetho oze ngobuhlobo. Iyekela ukwenza umsindo isidingo singekho. Umndeni wakho uzoba senkingeni la. Njengoba bese ngifikile ke la kwenu. Angeke ungithathe isikhathi sokuthi ngiqede ngesithunzi sakho mina mangithanda. Hayi kusenani. Ngizomane ngifika lana ukuzokubona. Mina ke qhawela uVikrant ngizobe ngifika ngiphinde ngihambe. Ngakho ke ngizokubona maduze. Lila. Usale kahle. Okunye ke uphathe kahle isithando sami uRevati. Ngicishe ngalahlekelwa impilo yami ngenxa yakho. Namhlanje ngicishe ngalahlekelwa impilo yami ngenxa yakho. Hayi ngoba kuyimi. Kodwa kubulima bakho. Besikuphi nje isidingo? Esikuphi nje isidingo sokuba nenkani? Bekumele nje ungishade, sakhe nje umndeni futhi ke uyazi ukuba ngishadile akunjalo? Nginonkosikazi. Ngayisho kwaba inkulungwane yonke lento. Angifuni ukuhlala naye, angimthandi lo muntu kwayena futhi ngifuna sihlukane nje. Kodwa ke ngifuna wazi ukuthi ungangithemba phela kuyo yonke lento. Ngempela. Mbambe mina ngedwa noma umkhuba wakho lo. Bangaphi abantu besifazana ohloso ukubacupha? Khohlwa. Uyazi nje lento yokubala ngibangela isithukuthezi. Kulungile. Ngizohamba ngiyophumula. Udla umshanguzo wakho ngesikhathi, uziphathe kahle, uphole ngokusheshsha, yes? Ululame masinya. Sale kahle. Ngabe uzwe konke lokho besikhuluma ngakho lapha? Into enhle. Into enhle ukuthi uzwile. Manje asikho isidingo sokuthi ngifihle, angithi? Kuhleke. Angaze ngimbone umuntu oyisilima obolile nonyanyisa njengawe. Awu, ehlisa umoya. Ehlisa umoya nkosazana uLila. Sengisho ukuthi Lila. Udina ngokusheshsha kunjalo? Konke engikushilo kwazwakala bekuyinhloso ukuthi uzwe vele konke. Ngikusho konke khona nawe uzokuzwa. Bese ngenzile ukuthi ke nawe uthole ke isithombe sokuthi ngizomphatha kanjani ke uRevati isithando sami ngizwa. Manje ucabangani vele? Angeke ngivume ukuthi uRevati akholo wena. Njengamanje ngiyomtshela lonke iqiniso njengoba linjalo. Manje mawucabanga uzokholwa yena. Angikholwa. Ngoba ke ungithemba kakhulu kwedlula wena ke wena Lila. Lila. Awukwazi ngisho ukungithinta ngisho nakancane mosuthanda. Ngakho ke amantombazana avela emndenini efana nalowo vela kuona wena awanaso isibindi. Ngakho ke yenza konke okufisayo kodwa ungihlukanisa noRevati. Akuselula kanjalo. Akulula. Sengiyahamba. Ngikhumbule Vikrant. Ngikhumbule kakhulu.
ngempela Bhekati. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.